UMngeni uphelele esibhedlela sejele iGoodwood Prison. Bese kuphele iminyaka emithathu kwatholakala ukuthi unehlule ebuchosheni. UMngeni ubedonsa isigwebo sikadilikajele ngemva kokugwetshwa inkantolo njengoba yathola ukuthi uyena owadubula wabulala u-Anni Dewani ngesikhathi eseholidini lomshado wakhe kuleli. Leli cala ubelokhu elesulele kulowo asolwa naye uMzwamadoda Qwabe. Enkonzweni yomngcwabo wakhe umndeni kanjalo nabangani badalule ukuthi umufi ubengelona lolu hlobo lomuntu omubi ngendlela abechazwa ngayo. It was funny, like, like I could tell you a whole lot of like stories, funny stories about him, but like this is not the time. But like, yeah, I just want us like to honor like how we know him here apha eKhayelitsha. UXolile Mngeni wenqatshelwa isibonelelo sikashwele wokudedelwa ejele ngenyanga kaJulayi. Abekade bethamele inkonzo yakhe yomngcwabo badumele ngokuthi-ke kungani uMngeni engazange aphathwe ngendlela efanayo nomsolo ophambili kuleli cala uShireen Dewani. South Africa did Xolile Mngeni dirty, like they didn't do any justice to him. Okay, fine, he's a convicted murderer or whatnot, but doesn't he deserve to be treated like he is a South African after all? Look, is what's his name? The Dewani guy, Dewani's husband. Look how long it took him. Like he wasn't, like he wasn't. He had a mental breakdown, I think. So what's a mental breakdown compared to a brain tumor? Abomndeni kaMngeni kanye nabangani bakholwa ukuthi akuzange kube khona ubulungiswa okusingathwe ngayo udaba likamufi. Njengoba esebekwe kobandayo, akekho ozokwazi ngeqiniso lokuthi kwenzakalani ngosuku okwabulala ngalo u-Anni Dewani. Okuningi ngaleli cala kusele ezandleni zikamehluleli uJeanette Traverso ukunquma ukuthi umyeni ka-Anni uShireen Dewani uyena ngempela yini owabe ngubhongoza kwitulo lokubulawa komkakhe.